futhi esikhathini samanje akusekho kuhle ukuthi kuyovezela unomehla into owaziyo ukuthi ayiseyona intombi ngoba usuku wazi ukuthi usuyile endlini yomfana. Lokhu onomehlo bethu abangakuthanda ukuthi intombi into ihambe iyovakashela umfana ngoba abafana bamanje abasekho right. Ngale kwabafana bamanje nathi mantombazane sesiyazibulala thina ngokuthi sidle izinto ezingekho right ezenza imizwa yethu ivuke fast uma sihlangene nabafana. Lokho okwenza ukuthi ungabi nemizwa yokuzibamba masuke emfaneni. Ngabe umyalezo engifisa ukudlulisela osebenza njalo asibaba sentombi. Mina ngakwelami side umyalezo engizodlulisa ukuthi uma uyintombi cela siyeke kusukela namhlanje kusukela nanini siyeke ukudla amaqanda, ubisi, amasi, ushizi ngoba lezo zinto zenza igazi lethu libe fast futhi lishise uma sisondele nabafana ngoba imizwa yethu ayikwazi ukucontroleka mase sesihlangene nabafana.